Africa my continent, Africa my home, Africa the land of our ancestors, Africa the land of my birth. Sise N3 Van Reenen egarage. Isimo njengamanje sithi njengamanje basazama ukutakula lezi moto vele bezisitakhile eqhamuka ngaseMontrose noma eqhamuka eHarrismith ezehlayo. Kuzothi bengaqeda-ke lowo mthamo bese bekwazi ukuthi bezama ukuvulela, hhayi ukuvulela, befuna bekhuculule kulezi ey'qhamuka ngapha ngaseThekwini ezikhuphukayo. Ingcindezi enkulu-ke vele ogandaganda bayasebenza, kodwa ngale ngathi sibe sisebenze nangale futhi e-Free State, ogandaganda bakhona baqhamuka e-KZN kwa-DOT, ziyasebenza iy'nsizwa. Kunenkungu, kuyacindezela kakhulu, kwenza kube nzima kakhulu. Kanti uma kutakulwa imoto, angithi uma begugula le ndaba yeqhwa, ufuna begugule, kufika imoto beyidonsa imoto, beqede ukudonsa leyo moto kuzame ukuthi ihambe, bephinde begugule futhi. Yikho lokho kwenza ukuthi kuthathe nesikhathi eside kunalesi mhlawumbe besicabanga ukuthi kuzoba yisona. Kodwa njengakutshela khona okwamanje kuyasebenzeka kancane, ziyakwazi kancane lezi ezisitakhile, basakhiphe lezi ezisitakhile njalo, hhayi ukuthi khona umuntu ozoqhamuka eGoli ethi uyehla. Sikhuluma ngabantu abasitakhile, bakwazi ukuthi babadlulise, bebuye bedonsa abanye. Sisasebenza lowo mdlalo, sizolokhu sinazisa ukuthi kuphi okunye okwenzakalayo, kodwa kunzima, kodwa kuyazameka. Nazi angithi lezi zase-KZN, angithi abafuna u-ZN lapha ekugcineni, yabo o-ZN ZN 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 keniyazi yagamanxa. Kube ulimi lwebhola ngabe sithi bayi-offside. Free State asiboni lutho. Ngike ngabona iphoyisa elilodwa lapha lehle etekisini, angazi ukuthi lehle etekisini ngangqondo thini, elilodwa, angazi noma lisemsebenzini noma alikho emsebenzini. Ayi, isinto esinazo nje, hayi, Free State, eyi ayi ayi, awuzangene zamadoda angeni KZN. Ya, kodwa nje into ephawulekayo la, lento le, hayi, abantu bayisebenzela kuma-silos ngampela, nobani uyisebenzela yedwa, nobani uyisebenzela ubheka le, akubanjiswene ngempela, ukubambisana nje ne-communication. Hayi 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 hayi, kuphela lokho, akukho ukubambisana nhlobo. Siyabonga kakhulu KZN, siyabonga nje transport KZN, senzeni wenzile muhle kakhulu, nenisebenza muhle kakhulu, sebenzile. Yabona ukusebenza ngaphansi kwe-pressure enje, traffic, iqhwa, kunenkungu, akubonakali. Hayi, siyabonga, thank you.